Sibingelele sikwamukele endabeni zakusihlwa lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela alikho elishonali ngenayindaba zalo ake sibheke ezinohlonze kusihlwa nje. They are more skilled, they are more experienced, they are more knowledgeable, they are able to go and start their businesses. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni uhlela ukuvula amathuba emisebenzi ayizigidi ezinhlanu kule minyaka emihlanu ezayo ngaphansi kohlelo i-Extended Public Works Program. An ANC with 20% is different from the ANC that is abused its majority. I-IFP ithi asekhona amathuba ukuthi ingene ezingxoxweni zokubusa ngokubambisana ne-ANC emva kokhetho likazwelonke ngenyanga ezayo. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni uhlela ukwakha amathuba emisebenzi ayizigidi ezinhlanu eminyakeni emihlanu ezayo ohlelweni Extended Public Works Program. Umengameli bekhuluma ngesikhathi kubungazwa iminyaka engama-20 yalolu hlelo enkundleni yezemidlalo eseMonti Eastern Cape. Imali engange-40 billion yerandi esetshenziswe kule nkqubo kule minyaka emihlanu idlulileyo. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi liza kwanda inani labantu abazokuxhamla kule nkqubo. Umemelele inkampani zabucala ukuba nazo zifake isandla. As they leave the program, they are more skilled, they are more experienced, they are more knowledgeable, they are able to go and start their businesses. They will leave here knowing where to go to get support for their own businesses as well. Our TVET colleges are going to be able to deliver the right skills that our economy needs. Kwabanye abathe bathatha inxaxheba kule nkqubo bathi iguqule ubomi babo. Kule program ikhulile kakhulu and I promise the department obana sizawenzela izinto ezinjengale yenze kum because denziwe ile department uzetbench. Abanye bekhala ngemali engakhawulelani nezidingo zabo. Ingxaki ke esinayo imali esiyipeyayo incinci izipinathi kakhulu because le mali ayisikhoni tu. Osoqoqosho bathi le nkqubo mayijongane nezakhono ezidingekayo kule mihla siphila kuyo. We also need to align certain jobs within the ideas of this EWPP to fit within key issues that are happening in the economy, and I'm not seeing that. uRamaphosa ukwamemelele ukuphela ukuqeshana ngokwazana kule nkqubo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Uphiko oluphenya amacala omphakathi NPA luthi ukungenelela kophola bezombusazwe kungasiza ukusheshisa uhlelo lokulanda okwezela amanzi akwaGupta eUnited Arab Emirates ukuze zizobhekana nensolo zamacala azo kuleli. Nyanga uNhlolanja inkantolo yase-United Arab Emirates yachitha isicelo seNingizimu Afrika sokuthi kubuyiselwe kuleli zela amanzi akwaGupta uAtul kanye noRajesh. I-NPA ikhala ngokuthi azikho izimpendulo ezidingayo kufanele ziphendulwe iziphathimandla zase-United Arab Emirates ngodaba lwabakwaGupta abasolwa ngokuba ngobhongoza bokuqhwagwa kwamandla ombuso kuleli. We have been trying very hard to find out some very basic things like what was the problem with our extradition request. We've not had satisfactory responses from the UAE. Maqondana nokusingatha kwe-NPA udaba lwecala elibhekene nobenguso omlomo weshamthetho osesulile esikhundleni. I-NPA uchithile umbono ukuthi uNoziviwe Mapisa Nqakula uthole ukuphathwa ngendlela ehlukile ecaleni lakhe lezinsolo zokukhwabanisa. This is completely wrong. I've been a prosecutor for almost 30 years and many of the colleagues here are the same. In many of these cases involving white-collar criminals, you often make, as a prosecutor, we make arrangements with the lawyers acting for the suspect to bring the suspect to court. So this is not unusual and we'll continue to do this. U-Advocate Batohi uveze nokuthi kule minyaka emihlanu edlule sekugwetshwe izikhulu zikahulumeni ezilinganiselwe ema-700 ngamacala aphathelene nenkohlakalo.
uDali Tambo oyindodana yowayengumengameli we-ANC uOliver Tambo usenxuse i-ANC ukuthi iqinisekise ukuthi iyanqoba okhethweni oluzayo njengendlela yokuhlonipha ubaba wakhe ongasekho emhlabeni. Indodana kaTambo ibikhuluma emcimbini okukhumbula ubaba wakhe ekuruleni. Nxuswa ukuba i-ANC inqobo okhethweni lukazwelonke ngenhloso yokuhlonipha uOR Tambo. I'd say to the ANC, make us proud, make my father and our other forebears and ancestors proud, make the people of South Africa proud, and win this election with a resounding victory. Not even 51, let's go for 61%, because no other political formation has given this country what the ANC over its 110 years has given it, the best, the brightest. Kusenjalo usihlalo we-ANC esifundazweni eGauteng uPanyaza Lesufi ube nombono ofanayo njengoba naye ethe iqembu elibusayo kufanele libuye nemiphumela emihle kakhulu uma kuphuma imiphumela yesifundazwe eGauteng. And comrade Doctor and the leadership of this region, singazondana singayenzani, we can have our own limitation and different interpretation. One thing is for sure, this region on the 29th of May must give us decisive votes for the African National Congress. Abanye khona eqenjini ANC bakholelwe ekutheni nakanjani lizonqoba iqembu okhethweni. We're everywhere, we're like a Holy Spirit. So I'm certain that whatever happens, the ANC will emerge victoriously. I-IFP ithi savulelekile ukungena ezingxoxweni zokubusa ngokubambisana ne-ANC emva kokhetho likazwelonke oluzoba ngoNhlabano nyaka. Umholi we-IFP uVelenkosi Nhlabisa ubekhuluma ngesikhathi kunesithangamisa bezindaba sombimbi lwamaqembu ahlose ukuphuca i-ANC intambo zombuso. Njengoba luya ngokusondela usuku lokhetho likazwelonke, umholi we-IFP uVelenkosi Nhlabisa uthi uma engase iphunze imizamo yombimbi lwabo lokuketula i-ANC, isixazululo kuyoba ukubusa ngokubambisana kwamaqembu athathwa njengamancane. If the principles are not met, we can't have an agreement even with the ruling party. But if principles are met, which we feel will take our country forward, is a different matter, because as I've said, an ANC with 20% is different from the ANC that has abused its majority in government. Umholi we-DA John Steenhuisen uthi iqembu lakhe ligxile ekunqobeni ukhetho ngokuzimela, kepha uma lehluleka lizoqinisekisa ukuthi umbimbi lwabo njengamaqembu afuna ukugudluza i-ANC luthatha izintambo zombuso. For second place, we're not going for third place, we're going for a win. That's what you do in an election. You go full out, full tilt to get a majority. We'll deal with the hypothetical situations when they're no longer hypothetical. Lolu mbimbi lwamaqembu belisingethe ingqungquthela yesithupha mayelana nezinhlelo zalo zokuletha uguquko emphakathini. We ensure that all communities have safety places to go to. There's nothing worse than being in trouble and not knowing where to turn to. We will revamp the social housing model to create more housing options near economic centers. Lokhu ke kuza nje kuseleke isikhathi esingaphezulu kwenyanga kusingathwe ukhetho lukazwelonke. Njengoba kubhekwe okhethweni likazwelonke kwezokwethwasa ikhomishana ezokhetho ezimeli IEC ixhasa ngokuthi kuyiqala elibomvu kususa ingqwembe zokhetho ezigxotsheni. Le khomishana inxusa umphakathi ukuthi ubike emaphoyiseni uma kukhona abayibandakanyana lobu bugebengu. Zokhetho zenzelwe ukuthi bonke abagaqele ukhetho bakwazi ukukhankasa mahala futhi kube nokhetho olukhululekile. Kepha esifundazweni iWestern Cape sekunezingqwembe eziphazanyisiwe njengalena eguqulwe yabhekiswa ngasolwandle. Posters as part of campaigning during elections, and that is why our legislation ensures that it's a criminal offence for any person to deface or unlawfully remove the poster of any political party during this period of time, because I think also it's just goes against the environment that's conducive to political campaigning. So as the IEC, we call on everybody, not only political party supporters, but everybody, leave the posters up where they belong.
Thi uma lokhu kwenziwa ngamabomu iziphulamthetho kumele zijeziswe. In terms of our legislation, it's a criminal offence. If you see somebody doing something wrong, like with anything else, go and report it to the police station. I think they're the ones that have the authority to investigate these particular cases. And like you said, it can be anybody. Cabanga ukuzibandakanya kulolu hlobo lobugebengu kuzofanele bazibuze umbuzo omqoka wokuthi ingabe ngempela bafuna ukulala bebaliwe yini ngenxa yokususa izingqwembe esixotsheni. Mbukeli sathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Ngithi labantwana debe khona abalikhuluma iqiniso ukuthi bebenziwani lapha ngoba kukhona into ade benziwa yona lapha. Izihlobo nabangani ihlanganyele ndawonye holo lomphakathi ethembisa ukuzothi indlelanhle kubafundi ababili basesikoleni saseDavidson abaminze emfuleni Henops ngesonto eledlule. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi uhulumeni uhlela ukuvula amathuba emisebenzi ayizigidi ezinhlanu kule minyaka emihlanu ezayo ngaphansi kohlelo EPWP. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Usayitshena uBathu Mokgola wagodla imininingwane ebucayi ngokwatholakala kumsola wokuqala ngesikhathi eboshwa. Lokhu kushiwo ummeli womsola wesithathu advocate uCharles Mnisi obepheka ngemibuzo uMkgola ecaleni lokubulawa kaNozinto bafana uSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ePitoli. Kuqubuke nemibuzo malungana nokuthi kungane engazange aboshwe wabe intombi kaMeyiwa uKelly Khumalo. Omunye wabaphenyi kuleli cala usayitshena uBathu Mokgola ubuzwe ngokushayisana kobufakazi bakhe malungana nokwatholakala kumsola wokuqala uMuzi Sibiya mhla ekhalelwa amasongo kaSigonyela zengamashumi kuNhlaba ka2020. When you testified in the trial within the trial, you omitted to mention the 2 cell phones, not so? My Lord, I do not have any reason why I did not make mention of the 2 cell phones. Umbuso wabalula umsola wesithathu uMthobisi Mncube njengomunye wabahlasela emzini wakwaKhumalo ehlome ngesibhamu futhi egqoke isigqoko ePauli Bofuzo lwesigqoko alizange liqinisekise lokhu. Even though they may say it is excluded, my Lord, it does not necessarily mean that they have never been into the house. Babalula uKelly Khumalo njengongqondongqondo wahlela ukubulawa kaSenzo Meyiwa. You tell about this mastermind. You're mentioning that there's only one mastermind. Who's this mastermind? Is the person that is known to you? My Lord, I only know the name by Nonhlanhla Kelly Khumalo. What necessitated her non-arrest? What I know is that the brigadier told me that he has applied for a warrant and it was not issued, so I'm not sure why. Inkantolo ke ihlinzeke uThulani Mngomezulu ngezokuphepha ngelithi uyasatshiswa. Uhulumeni waKwaZulu Natal ubambe imbizo entshanga entshonalanga yeTheku njengoba kule ndawo okudlange udlamo nobugebengu nokuyinselele enkulu emphakathini wendawo. Umphakathi wasentshanga uthi uhamba amabanga amade ukuya estation zamaphoyisa njengoba uthi isiteshi singomahamba nendlwana abasithola eminyakeni emibili edlule singenazo izinsiza. Ukufuna abanyiswa zokuphepha wabe maningi amaphoyisa manje uthola ukuthi anethiwa amaveni ayashoda yabemuva yapha ngabe biziwe noma ningasakhela umahamba nendlwana lapha kule ntshanga ngoba ubugebengu buningi lapha. Emzamweni yokulwa nobugebengu inhlaka elwisana nobugebengu lapha sihlinzekwe ngezimoto nokuthi omahamba nendlwana basizwe ngeinsiza kusebenza efanele. Ake sibuye
sibuye sizohlanganisa ukuxhumana phakathi kwamaphoyisa kanye nomphakathi ngoba angeke sikwazi ukuyilwa impi yobugebengu sinqobe uma ngabe kungekho ukubambisana phakathi komphakathi kanye namaphoyisa. We must appreciate the good work that our police officers they have done to try by all means to fight crime. But police alone, they can't fight crime. That's why we must work with the people. That's why we're working with the CPF. Le ndawo intshanga isasilele emuva ngenqalazinda eningi kanjalo nomtula amanzi nogesi ohamba njalo. Umphakathi uyibophezele ukusebenziseni namaphoyisa okulwisana nobugebengu. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eNtshanga. Ihhovisi lomnyango wemfundo ephakeme lifuna umhlangano ophuthumayo nabaphathi besikhungo senyuvesi iTrinity International Bible osekutholakala ukuthi ikhipha-ke iziqu zobudokotela ezingekho emthethweni. Umlingisi odumile wakamumva obesanda kuhlonishwa ngeziqu zobudokotela enyuvesi iTrinity International Bible uSelomake kaNcube. Phakathi kwabanye abadumile aseke bahlonishwa ngeziqu kule nyuvesi kukhona nomculi wokholo uWinnie Mashaba, usomabhizinisi waseThekwini uShone Mkhize kanye nabanye abaningi. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela Blade Nzimande uthi iziqu zobudokotela uhlonishwe ngazo labo saziwayo zingombombayi. I spoke to them a couple of years ago when they actually offered an honorary doctorate to Mkhize of Royal AM. Fortunately, Mkhize came to me and actually said she's also equally concerned. Can we help this institution to become a proper training institution? Umphela ndawonye wezinyunyana iSAFTU uZwelinzima Vavi ngomunye naye ogaxele kulolu gibe lokuhlonishwa ngeziqu ezingekho emthethweni. If we allow them to do this, it means everybody else is going to do this. And how are we going to stop them if we haven't acted against them? So it's very concerning. That is why, though, I want to say it's incumbent upon celebrities or anybody else who is targeted for an honorary doctorate, for instance, to come to our website of the DHET to check if that institution is an accredited institution. Ungqongqoshe uNzimande uthi ngokwamarekhodi omnyango wemfundo ephakeme inyuvesi iTrinity International Bible ayitholakala emaphepheni nathi lokhu kukhomba ngokusobala ukuthi ayibhalisiwe nokwenza ukuthi ibe ngesinye sezikhungo ezingoqhibukhowe. Izihlobo nabangani sihlanganyele ndawonye wololo mphakathi ethembisa ukuzothi indlela enhle kubafundi ababili basesikoleni saseDavidson abaminze emfuleni eHenops ngesonto ledlule. Usibusiso Sibiya benosiphamandla Peterson badlule emhlabeni ngesonto ledlule besohambeni nesikole ngesikhathi beminza emfuleni eHenops eCenturion. Imindeni ikuthola kunzima ukwamukela isimo futhi ifuna izimpendulo. We are so hurt the way the things happen in the school. We also give the MEC to investigate, as we said, when they come and pay the homage to the families. Ngibhlungu. Ngithi uhulumeni angangenelele kulento. Ngithi labantwana debe khona abalikhuluma iqiniso ukuthi bebenziwani lapha. Ngoba kukhona into ade benziwa yona la. Owengamele ezemfundo eGauteng uqinisekise imindeni esemanzini ukuthi umnyango usuqoke inkampani ezimele ezophenya ngembangela yokushona kwalabafundi. We've already saved one of our educators with OD letter, and obviously because of the labor law we have to follow process. Uqhube wathi abazotholakala benecala emva kophenyo bazomiswa futhi bakhonjwe indlela kwazise umnyango awusidingi esinye isigameko esifana nalesi. Izisebenzi zeposi kuleli zinembuzo ngezivumelwano esicikicwe izinyunyane nomqashi sokhoxisa ukudilizwa kwazo isikhashana zisakuzange kukhulunywe nazo. Izisebenzi zeposi kuleli ngezivumelwano esisha ngodaba lokudilizwa kwazo ngenkathi ikhuluma neSABC eyiningi zithi lokhu kuyitu lelikhandwe ngoba amabombe ebheke okhethweni kanti ezinye zithi leni indlela yokunqanda isiteleko kufanele sibe mhlazi ngama-29 kwephezulu. Izisebenzi sizwakalise ukunganeliseki kwazo. Got our retrenchment letters. It was very painful, comrades.
very painful exit. Now they want to come here and tell us that we must come back to work with conditions. The march is already approved for the 29th. So basebetsi ba nahana hore the issue ya march is one of the reasons that ba batla recall basebetsi back to work so that the march also uskaba successful. Inyunyane emeli isebenzi kwezokuxhumana ithi imatasa neingxoxo ezithinta isivumelwano lenyunyane icithile ukuthi ayibanga neqiniso eyisebenzini. The workers that have been speaking to you are being misled by certain individuals who are collecting monies from them and using it for their own benefit, but at the same time trying to destabilize the union. Kuzo zonke indawo enthemleni kuze emakhaya sinibingele sinamukele nanku umhlahlahlo wesimo nakusasa kulindeleke imoya epheleza ipholile ke maphakathi nezwe naseyifundazweni ezilapha yakweLimpopo koPolokwane eMusina namaphethelo kanti ke lizothi nje qwaqwa ngamafu lifudumale ke izulu engxini ezilapha ogwini olusentshonalanga kwehlele njalo ogwini oluse ningizimu nakulise empumalanga yezwe kanti ke abahlahli bezixwayiso elibhebhethekise imlilo yaqubula engxini ezilapha ko-Uppington namaphethelo libe nemoya namandla kakhulu ngasengxini emaphakathi nezwe kanti ke kulindeleke ukuthi nje lithi qwaqwa ngamafu izulu libe namathuba amahle kakhulu emvula ogwini olulaphaya empumalanga yezwe ekakhulukazi ke laphaya eThekwini namaphethelo ake sibheke ke amazinga okushisa aphansi kulindeleke ukuthi ke liphole izulu ezingxini lapha ku-Northern Cape kanjalo nase-North West kwehlele njalo esifundazweni esilapha eFreystata ngo-9 degrees Celsius laphaya Bloemfontein kanti ke ngasogwini olusempumalanga lizothi nje ukufudumala lifudumale futhi ke ehlanzeni ukwehlele ukunyukela njalo engxini ezilaphaya koPhalaborwa naseMusina kanjalo nasePolokwane kanti ke kusasa kulindele ukuthi lishise kakhulu ke ogwini olusempumalanga yezwe kwazise ke kunemoya nomswakama eqhamuka ngasolwandle kanti ke lizothi ukushisa kakhulu futhi ke nasengxenyeni ezilaphaya empumalanga yezwe lithi nje ukushisa ngamazinga okushisa evile kwa-29 degrees Celsius esifundazweni esiseLimpopo kanti laphaya esifundazweni esiseNorth West lizobe likhipha umkhove etsheni izulu ke kusasa lishisa kakhulu ke kwehlele njalo ogwini olusempumalanga kanjalo ke nalaphaya esifundazweni esise-Western Cape singakho sanamhlanje sibikezele sezulu sithameleni kusasa ngesikhathi esifanayo makuze kube ngokuzayo mina umntwana uthi ayixabene Bukeli sisibeka lapho ke indaba zehora lesikhombisa kusihlwa kanti kusasa bakhona uzakwethu nezindaba zesixhosa yakosokhela lenkosazana uManzuzu umshazi kanoshada kamaqhobozi kuze kube ngokuzayo sale kahle.